ukuthi wena uzokwenza njani, uzolandela noma ngizosebenzela labo bantu. Okay, ngayitshela ukuthi ayiyadlala. Okay. Monday mangaphazami sine meeting ya section 4. U-station commander ushilo wathi Nomandla sikhathele wena. Wathi sikhathele ukubona ubuso bakho thina sisebenzeli wena. Yabo. Bathi iphela nini kanti lento ematch yena? Ngathi mina kusazomashwa. Asazoba khona amamasha. Akayiphele. Kwawukuthi wayiphinda lento. Wathi thina siyazi ukuthi wena uyi-front yabantu abathile. And kunabantu aba behind wena othatha ama instructions kubo. Yabo. And wena sizokubopha Nomandla. Yabo. Washo wathi lento ngiyayikhuluma ne? Ngiyayikhuluma futhi ngoba ngifuna ukuthi nani nazi ukuthi lokho eningakwazi akusikhona lokho kuphela. Wathi u-station commander uma mina sengibuyisela sengithi no angi-address lento because iyakhulumeka abantu bengayizwa and manje yaphindeka. Wathi u-station commander ngathi mina ku-station commander station commander ibhlungu into yokuthi ungakhulunywa into bese wena so uyayikhuluma mina angumthetho ngikwazi. Inini nazi umthetho kangcono kunami. Wena kwakufanele uma utshena leyo into wenza investigation. Bese so uyathola ukuthi kukanjalo noma akukho njalo na. Ngase ngithi ngicela ukushiya ama details wami ngisho emaphoyiseni wonke ebesihleni nawo. Ngathi ngicela ukushiya ama details wami so that nizoqala ningiphenye ngoba ngiyabona ukuthi kahle kunenkinga. Mina angidinge into ematheni mathi bafethu ayidingeki. Ene mina waze waqinisekisa before aphume wathi Nomandla ngizokwenza noma ngayini ukuthi wena ngithole. Awunamanga yobaleka la unamanga. So njengoba sila eMbalenhle imatch iphumelele ngibe disappointed ukuthi kunabafowethu nodadewethu abekade bese bemaqembo abanye beyilokhu abanye befuna kwenzeke lokhu abanye befuna kwenzeke lokhu. Bafethu anibazi ubunzima esibhekana nabo thina before size kunina. And lokhu nina nikubonayo kuncane kunalokhu thina sikufaceayo. But kulungile ukuthi nina njengoba nila eMbalenhle ningilahle but angeke ngiyeke mina mathemathi. Ngesilahle na umfundisi ukhona ngesilahle. And njengoba ukuthi le match sihandovile imemorandum la eMbalenhle nezo sihandovile le memorandum. Siyababonga obhuti bamaphoyisa abakhonela kuba nathi namhlanje sisebenze kahle. Mina bengine fear lengifakwe yona yokwesatshiswa ukuthi kungenzeka namhlanje mina ngingaliqedi ilanga. Kodwa ke ngicela unginikeza usis Pretty athi caphu bese sekuba i-structure senu and bengicela ukuthi ama structures lana sihanjelwe bafethu and iMbalenhle yona yikho. Yeah qinisile. Kodwa ke akunenkinga. Akusikhona ukuthi njengoba nibangaka ni right nibangaka. King Ross babethi laba okuthi mhlambe babezama ukusabotage into yase King Ross. Njoba ngithi mina halala King Ross. Ngithi halala. Yebo. Iyayibukeka incane lento yesibalo sabantu ababese King Ross kodwa umphumela wase King Ross today nizobona nizofunda ngeKing Ross. Into ezokwenza ngeKing Ross yini nobe senibuya nithi ngiyayihalela. Excuse yikho ngithi ufanele lokhu labantu laba abayisibalo lesi bekufanele ukuthi nibe bangaka. Cela ivenda. Yabo. And